ikhona inkolo nayo eceleni. Ngizocela ukudlula kancane. Manazaretha yazi ukuthi nakho kuyoguqa phambi kababa umshumayeli owayikhuluma le. Ngathi asonako ukuthi yini into oyiyela enkosini. Ngelinye ilanga sila egezeni. Nami ngiyobika umntwana wami owayegula. Khona into engayibonayo eyabalekisa igazi kimi. Nango number 3 kulo baba wayiguqa phambi kweNkosi enikele. Wakhipha uThurani. Ngicela sikuqaphele. Wawubeka phambi kweNkosi wathi baba ugqoke ingubo emhlophe lo muntu engikhuluma ngayo. Wathi baba kunomuntu ongikhombe ngesibhamu ngicela ukuthi leso sibhamu siphendule kweshaye. Ukhuluma enkosini lo. Wathi ngicela angazi noma ukhona la ethempelini kodwa ke ngizama ukuxwayisa. Wathi kunomuntu ongikhombe ngesibhamu ngicela ukuthi lesi sibhamu siphenduke ishaye usho uNkulunkulu. Inkosi yathi hawu uthini lo muntu? Waphinda kwesibili wathi ngicela ukuthi siphenduke ishaye. Yathi inkosi hawu wenze njani bekwenze njani aza kukhombe ngesibhamu? Wathi hayi ngaphathisa indodana yakhe imali ukuthi ifike nginikele inkosikazi wami. Indodana yayisiyayidla le mali. Ngithema ngiyomtshela lo baba ukuthi indodana yakhe idla imali yami wangikhomba ngesibhamu. Ingakho ngithi inkosi ngicela ukuthi lesibhamu siphenduke ishaye. Ushembe uyinyanga nomuntu. Sikhuluma ngoNkulunkulu lapha. Awu wawufuna ukushaya impindi amshaye uNkulunkulu. Kanti akwenziwa lezinyangeni lokho. Uthi ngicela ukubuyisela umkhondo kuyo. Ngicela ukuthi lokho angishaye ngakho kubuyele kuyo. Ithi inkosi ke hawu kanti umkhaya wakho owangakini? Uthi yebo baba wangakithi. Uthi hawu kanti la intethelelo nina ngakini? Wathi lo muntu angeke ngize kumthethelela. Usho phambi kweNkosi wathi angeke ngize kumthethelela. Yathi inkosi hawu hey kahle. Kanti malini yona leyo owayinika indodana yakhe? Wathi hayi ngangimphathisa u400 u200 usuwawubuyisa sele u200 sababaza sonke ngo200 kumele kufa umuntu. Hayibo. Yathi inkosi hayibo mthethelele phela umkhaya wakho. Wathi angeke ngize kumthethelela. Ephikisana nenkosi. Inkosi yazi yagcina iqhiyama esitulweni yathi mshumayela ukukhuluma naye. Mhlawumbe yaphela 20 minutes mana sathi. Uncengwa yena ukuthi akathethelele umuntu ngo200 rand. Egqoka ingubo emhlophe. Kanti kuphi ukukholo sikholelwayo? Hey no baba wakhe. Hey. Ukude kubowashe. Wancengwa. Uncengwa saguqa sakhathala phinde sahlala phansi phinde saguqa. Encengwa ngesikade wabuya umshumayeli wathi baba usevumile hayi yamthethelela. Yathi inkosi usemthethelele. Wathi baba usemthethelele. Wasephinde ikhipha ishu yena lo muntu walibeka phambi kababa. Wasethi baba ngicela ukuwina eplaybet. Yathi inkosi uthini ke manje futhi? Wathi baba uthi ucela ukuwina eplaybet. Awu kodwa manje. Basi. Kunabantu abanosizi emva kwakho. Uzuvimba ulayini ongaka ufuna ukuwina eplaybet. Ufuna ukunikela kushare awunikeli ngani ke embengeni. Ucele ukuthi uyine phela eplaybet. Uzuyofika kubaba. Nindi serious kangaka sifu. Hey. Hayi kunzi. Hey baba dad. Sitshele sonke izimo